So yabona njengokuthi ingane kasisi wami. Yabo nje ukuthi ingane ziyahlupha vele yabo. Hayi-ke kwasho ukuthi ingane iyahlupha. Ngithi ngisuke embhedeni, ngithi ngiyayishaya yabo. Bese ngiyidushe. Iyawa iyashayeka ngekhanda. Shoo. Yabo. Nje sosibhedlela. Isuke embhedeni iya phansi mba kwi-floor. No, imina ngisuke embhedeni. Ngizoyithethisa. Oh, okay. Mangiyidusha ishayeke like yabo la kuhla khona i-TV. Yabo leso stand. I-stand, yes. Yeah, yashayeka lapho. Ihamba nje esibhedlela agcine nje yabo isithulela khona esibhedlela. So abazi ukuthi ingane kwenzakalani. Ngiyalibingelela nonke ababukeli beBlack Live TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Ngiyazi-ke vele ukuthi besinganikezi zona mihla nezolo. And ngase ngachaza ukuthi nakanjani silokho sibuya nje. Kancane kancane silokho sibuya nje nazo izigameko. Ngesimanga sokuthi ngiyabona lapha kuma-emails nisaqhubeka nisabhala nifisa ukusichazela ngendlela eke nagireka ngayo ngaphambilini. So-ke udadewethu ufikile wazivakashela namhlanje ngesimanga sokuthi sikhona lesi sigameko sakhe esisenhlizweni afisa ukuthi asikhiphele obala sihlala phezu kwetafula mekukhona usizo aludingayo. Futhi ngithembe nina kuphela. Ayekho omunye umuntu engithembile ngaphandle kwenu. Lapha kwi-comment section ngiyazi ukuthi nakanjani nizobhala isigameko eza naso nichaze indlela ngase asizakala ngakhona. Ngiyazi ukuthi aninawo umona, anawo umhobholo, niney'nhliziyo ezinhle njengoba ningabalandeli bayo iBlack Live TV. So mekuthi udinga usizo kulungile, ngithembe nina. So-ke nakanjani uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani impilo yakhe. Sike simuphe udliwe silalele ukuthi sithini isitori. Sabona kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela kwazi igama lesibongo negama lendawo la usuka khona. Amahle Ngubane, ngihlala kwaMasha. Ngicela ubona umcicane wakho. Lo munye. Oh, wena awuyena uNgubane lo osika unqumayo. Ucicane. Umbomvu kodwa usomahashi. Yebo. Oh, all right. So ngicela ngichazele ke mhlambe esigabeni sobuntwana bakho nasesigabeni sokukhula beyinjani impilo ekhaya la uhlala khona, abantu bebekhulisa besenjani isimo, ubuphila kanjani mhlambe ke sesikolweni noma komakhelwane noma ke mhlambe esontweni. Mengingenze ukuthi bewuye esontweni bebekwazi njengomntwana okanjani ekukhuleni nje kwakho uzufika la ukhona njengamanje. Bengazi njengomntwana like nje oyiphaphelayo, oyikhulumelayo. Okay. Yeah, nasesontweni yazi ukuthi nje uyena oculayo ku-Sunday school. You can sing? Yeah. Okay. Nomakhelwane nje bengazi njengomntwana nje yabo. Alright, yeah. Okay, awunalo ulaka? Kancane. Kancane. Abazali bobawuthi basaphila? Yeah. Oh, okay. Mhlambe ke mase nje singene nje kudaba oluzele la ekhaya. Usiqale usilandise kabanzi la usole ngazothi lwaqala khona. Uzukhula nje uzube mdala njengoba uzubanjwe isigameko. Ngicela ukwazi la ucabanga ukuthi kuqala khona. Usilandise nje noma kuthiwa ulula kangakanani isikhathi mina nginaso singangozulu. Ngizohlala nje ngikulalele. Ngaqala grade 10. Yeah, waqala lapho nje yabo ngilokhana. Okay. Yeah. Kwenzakalani? So yabona njengokuthi ingane kasisi wami. Yabo nje ukuthi ingane ziyahlupha vele yabo. Hayi-ke kwasho ukuthi ingane iyahlupha. Ngithi ngisuke embhedeni, ngithi ngiyayishaya yabo. Bese ngiyidushe. Iyawa iyashayeka ngekhanda. Shoo. Yabo. Nje sosibhedlela. Isuke embhedeni iya phansi mba kwi-floor. No, imina ngisuke embhedeni. Ngizoyithethisa. Oh, okay. Mangiyidusha ishayeke like yabo la kuhla khona i-TV. Yabo leso stand. I-stand, yes. Yeah, yashayeka lapho. Ihamba nje esibhedlela agcine nje yabo isithulela khona esibhedlela. So abazi ukuthi ingane kwenzakalani.
Yabo, so mina sengifile ngathi imina owayibulala ingane yabo. So ngiphila naleyo nto ukuthi le ngane mina Yes. ingane kasisi wakho. Yeah. Kanti sebebeze bemnyisa esibhedlela ababonanga yini ukuthi umntwana waphusheka noma ikhona into eyenzeka ngesandla sakho? Baqhamuka mhlawumbe ingane isikhala bengazi ukuthi ishawe yini. Yeah, baqhamuka ingane ikhala. Ngasho mina ngathi hayi uwile ubeganga kanje because nami like I was shocked yabo, ngingazi ukuthi ngizothini. Bese mina hayi bengicofela ifoni la empedeni and then like kodwa ngiyasho ngithi njengoba esibhedlela angizange ngisala ngiyashake ukuthi awe ma ingane Ingabe. Hayi uma sengizwe sekuthiwa nje hayi ingane isishona into engayikhala angisakhaliswa ukuthi mhlawumbe isangikhaliswa ukuthi imina benino bawu2 endlini. Yeah, eroomini sasibawu2. Imaki kanti wena isandla sakho siphuthuma ngalendlela ukuthi umuntu angashayeka ku-stand ukuze kwenzeke izinto eziningi ezirong. Angijonga ngishilo ukuthi nginalo ulaka kancane yabo. Okay. So uyayingicasula and then ngayidusha nje. Yavese niyashayeka. Wena unawo umntwana? Yeah. Okay. Imani ongitshela ke ubudlelwane bakho nosisi wakho bukanjani? Angisho uyazi ukuthi mesikhula singama siblings sonke sinabazali. Kuye khona ukuxabana. Thola ukuthi nizothengelwa ingubo ezifanayo, mhlawumbe ikipa ezifanayo. Yeah. Omunye usogqoka iskipa somunye. Kuze kuthiwa zibhaleni ukuze ningeze nixana. So ukuthi niba iskipa nje. Ikipa ziyafana kodwa. Uthola ukuthi nicishe nilinganelana ngomzimba, nibakhulu nokugqosezo wodwa. So sizoba ngeskipa nje. Indaba izosuka ngeskipa. Kuze kuxhomekele nendaba enkulu ngenxa yokuthi yasuke kade abazali besithengele ingubo basithengele izinto ezifanayo. So into ngizama ukuyicheckile ukuthi nizwana kangakanani wena nosisi wakho. Ayikho into seke yaniqhatha naze nacike ngalondlela ukuthi okay noma kuthiwa kwenzakalani emndenini wakhe mhlambe ukuthi usenabantwana awuzingeni awunandaba nje uvele nihlala nonke niyaxabana njalo. Siyazwana. Yeah, siyazwana. Hayi kakhulu kodwa nje siyazwana nje yabo. Okay. Yeah. What do you mean hayi kakhulu? Like asijwayelene because uyathula yabo. Mina ngiyiphaphele so akakhulumi kakhulu yabo. Kwi relationship yakho mengase kuthiwa konke eyenzakalayo kuwena nomuntu wakho. Usisi wakho ungamtshela yini ukuthi hayi sis angikho right i-relationship yami ihamba kanje kanje. Uyilo muntu ongazi ukukhuluma naye noma ngenza noma yini empilweni yakho ukuthi hayi ngeke ngimtshele lo mina uzosizakala lo. Uzomhleka vele. Ungakhuluma naye. Yeah, ngakhulumeka naye. So niyazwana kahle kahle. Yeah, siyazwana. Sure. Manje wathini ke esebona ukuthi okay fine uyambona useyinyembezini yakhala ushanelwe ingane kwenzeka yonke lento le and wena umtsheli ukuthi iphusheke kumina ngephutha ngoba ubengicika lo mntwana. Yeah, angimtshelanga nami because kwaba yiphutha ngangamtshela even ngisho emngcwabeni angizange ngiye. Kanjani manje? Ngangisaba. Like ngangifile ngathi ukuthi wonke umuntu mhlawumbe uzongibona. Angazi ukubona into ukuthi mabwenzile into kungathi wonke umuntu uyakubona. Yes. Ukuthi nje konke eyenzi like angizange ngisho emngcwabeni engane. Ngasala ngakhala. Mama ungayemngcwabeni ewengane abazali bathi wena uyephi wena bengakuboni la egcikeni. Ahamba phela nganyamalala nje. Oh noma mhlawumbe umntwana wangcwatshelwa ekhaya lakhe hayi la komalume. No wangcwatshelwa khona la. Komalume. Mina ngahamba nje. Ngahlala kamngane nami. Because kamngane nami ngikhala. Ngaze ngayisho yisho ama social worker ngiyobuza ukuthi kanti kwenzakalani. Yabo. Sengilokho nami ngichaza ngishonele ingane ukuthi yes ungazi uzothini. Yeah. So lento leyo ngiyazi na kanjani siyakutraumatize. Uke wathola ithuba nje ukuhlala nje ne-psychologist phansi ukhulume nje kusenhlizweni akulaphe ngokomqondo because ngiyazi ukuthi yakuhlukumeza lento le emqondweni. Angazi ngiyafisa Nkosi yami ngiyafisa. Uyafisa kakhulu. So ungavuma mangase sikubukhele i-counseling hamba ubona i-psychologist. Yeah. Ingaze iphume ivideo le. Kuba ukuthi ivideo siyayibamba iphuma nje when suyile kwi-psychologist ngoba ngiyazi mengase kuphume le video na kanjani omakhelwane othola ukuthi babalandeli be-Black Life TV uthola ukuthi bayakusisi wakho bathi buka usisi wakho nangu kade yohlanza kusenhlizweni uthe wathi
uthole ukuthi leyo nto leyo sizoze ibe ingxabano, mhlambe ifike ngendlela bengenakho isidingo sokuthi izifike ngayo enhlizweni yasisi wakho. Yeah. So usisi wakho wena uyamthanda kakhulu. Kakhulu. Kodwa manje nginalokho ukuthi ingane yakhe Kunzima ne? yashona ngenxa yami. Kunzima kakhulu. Manje ngangibhukhela nje ngajabula kakhulu. No, singakubhukhela and ngeke uze ukhokhe imali, ungahamba khona mahhala. Kodwa mina into engingase ngiyicele eyokuthi ingakaphumi ividiyo le kuze kubone umndeni omakhelwane, ngiyakucela ukuthi uhambe ukhulumisana nosisi wakho, umtshele iqiniso kwenzakalani mande umntwana athule. Ungakwazi ukwenza into kanjani? Ya ngakwazi ayikho inkinga. Uzokhululeka emva kwalokho. Ya ngicela uzokhululeka naye makuwukuthi uzothola angazi i-reaction angayenza. Ngiyazi uzodinwa kuzoba buhlungu. Awucabanga ukuthi uzokwakha ubutha kunina nobawethu leyo nto? Izobakha kakhulu because izothi bengithulile sonke lesikhathi. Ingane yakhe bengiyithintelani. Yes. Yabona nje Njengoba uthi unomntwana wakho usaphila? Yeah. But if usisi wakho wenza ndlela thizeni ukuzibuyiselela ile nto engiyisabayo njengoba unomntwana. Kuhla meyibuyisela mhlambe naye igcine selokho nje yami. No, asisho kodwa ukuthi uzokwenza ningasizwa kabi. Sihlohla indaba ekanjalo, cha. Siyakhuluma nje into eyaphambili. Asisho ukuthi uzokwenza njalo sisi wakho, no. Ningasithathi kabi. Ngeke ngisabe kwi-comment section uthi ubuza umbuzo kanti abantu bazothatha ngale ndlela ukuthi ingazuthi umuntu uyamthuma ukuthi akakwenze mekwenzeke ebona ividiyo. So mekuwukuthi usisi wakho akakwamukeli, uyakwata, uyakhala, ushiyela amagqubu, udala inzondo phakathi kwenu bowu-2, uzoyithatha kanjani yonke leyo nto nje ukuyamukele? Yes, uzoya kwi-counselling, but ukuyigwinya nje yonke leyo nto leyo ngiyazi izobe inameva hlaba, ngeke iziyehle entanyeni. But mhlambe ngabe khona enye indlela ongawenza ngayo izinto zibe right phakathi kwakho nosisi wakho emva kokuba kade ethole lesi story lesi? Ya kukhona engakuzama but angiboni ukuthi mhlambe angavuma because naye uzobe ediniwe, mhlawumbe uzobe sengasafuni lutho like ehlanganise nami nje yabo. But yeah, kukhona engazama ukwenza. Xolisa yonke indlela lami engazama uxolisa ngayo. Kubantu umuntu osekhaya ubukela le video njengamanje, ungafisa ukuthini kuyena uthole ukuthi useke wenza into e-wrong ngokungenhloso yakhe, kodwa ayithuke esexhumelela kuyinkinga eningi? Ungafisa ukuthini nje kuloyo muntu? Ungam-advise uthini? Mhlambe ngingasho ukuthi yabo mangabe udiniwe because yabo ukudinwa kathi i-action wangayenza manje. Yes. Angayenzi manje, just breathe in and out. Yeah. Like ucabange nje before uyenza into because nami nje ngavele ngenza nje ngangacabanga. Okay. So yeah. So uthini-ke ngamaphoyisa if gogela thizeni uthi uvaleleke ekhoneni ngenxa yesenzo sakho mebebona le video? Avele ngashawa uvalo, yazi. Ngicela ukwazi. Shame. Kona kunganzima kakhulu ukuthi manje mhlambe because mhlambe bangangibopha phela because angizange ngiye ukuyosho. Okay. Ngithulile kuyafana ukuthi i-crime phela shuthi leyo. So yeah, ngilindele noma yini ne. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, but ngicela mase ngikufuna engcingweni ungabe umuntu ongayiphendula ifoni because kufanele uye kwi-counselling. Kufanele isikhathi ngikufuna ngaso ngikuthole ngaso because nakanjani sizokubhukhela uhambe nje uyohlanza kusenhlizweni. Okunye nokunye sikubona ngesikhathi ekuhambe nesikhathi, kodwa okwamanje imiqondo wakho kufanele ube right. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele. Okay, ngiyabonga. Ngazi ukuthi ungaba right. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya siphetha la nizwele nani uchazile konke and uyambona mayichaza ukuthi kwangeyona inhloso yakhe yena ukuthi ngaze kuthule umntwana, yena nizwele nani. But ngiyacela bandla lapha emakhaya okungenzeka ukuthi sizalwa sonke, sibaningi ekhaya, abazali bazele, sibaningi, sama-siblings sibaningi, and azwane hlezi sixabana every day. Mese ukuthi thina sesithola abantwana sifune ukuzibuyiselela ngabantwana. Angisho ukuthi usisi ukwenzele ngoba nakho mhlambe bexabana nosisi wakho, cha, chazile wathi bona ayikho into kanjalo. But sengisho kulabo ongenze ukuthi
baxabana kudala besakhula. Mase beze bethola abantwana befuna ukuziphiniselela ngoba sebephinisela ngabantwana. Ayikho impi eyophumelela kuyigazi eliwugqinsi. So ngiyacela bafethu nithole indlela eningase nixazulule ngayo iy'ndaba zenu kunokuthi ngingase ngingene iy'ngane azaze zizenze lutho and azikaze zizicelele ukufika emhlabeni. Bonani ukuthi nenza kanjani nigcine nizwana because igazi liwugqinsi kunamanzi. Kodwa-ke abahlakaniphile bake bathi amanzi noma engawona ugqinsi but at least uyakhona ukubona mekukhona izibi lapha phansi ukuthi hhayi, yes amanzi impela but angcolile. Kanti igazi noma liwugqinsi but ukungcola awukhoni ukukubona. So angazi abazali basikhethile ukuthi kakhulukazi thina zala sebebaningi, azizali sebaba-2 umfana nentombazane, sibaningi emakhaya wethu. And nalenzondo mase iqhamuka ivele iqhamuka ibe ngangozulu. Uthola ukuthi manje kunenkinga ey'ningi ngazulu. Uthola ukuthi nala isuka khona isiphetho sazo akubalulekile nje nanoma uthi usuyahlala usuyalalela usayibuka uxatshanelwani la. Uthola ukuthi mase bexoxela ayikho nento ebangwayo kahle kahle. So bafethu asizwaneni. Enzani sure ukuthi niyazwana, nihamba ndawonye, niyathandana, niyanakekelana njengabantwana bekhaya elilodwa. And abazali bayohamba bohlezi bekhona abazali. Bayahamba kuyashonwa emhlabeni. Ayekho umuntu ongazi ukuthi ayekho umuntu ohlala emhlabeni kuze kube phakade. Bazohamba abazali and sosala sodwa. Abanye uthola ukuthi bayagana, abanye abagani bahlalela emakhaya. Kube ngazuthi manje bakhulumela ukudla. Kanti cha, bazi iqiniso lokuthi abazali bebekade bethandana ngaphambilini. Mase kukhona abazukulu, mase kukhona ingane zabo. Mase bekhuluma kube ngazuthi manje bathanda ukukhuluma kakhulu. Kanti cha, bafisa into enhle ey'nganeni zabo nakwizizukulwane because ufuzo livele lihambe luthi chu. Livele lidlulele nje kunaphakade. Into nento uya-inherit-a. Mekuthi awuzama ukuyiqeda manje, nakanjani iy'ngane zakho zizoyenza ney'ngane zey'ngane zakho. Ngeke kujike. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye.